Sanibonani guys, igama uNqobelani bathela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-18 May. Guys, uSifiso-ke ubuya late endlini emva kokuthi phela shiye umankonyana emgqokele kamnandi, yazini i-dress enhle bandle erevealayo futhi. Wamshiya kanjalo ebona i-phone call ebuya kuzethu. Ubemtshelile umankonyane ukuthi ahlale amlinde angalali, kodwa ubhuti ubuye umankonyane eseshintshile wagqoka ngisho amabhejamazi bandla amadala nje kubonakalayo ukuthi kade nje ayewazuka ekhaya. Guys, ushawa amahloni wathi, hawu namanje usabhekile. Umankonyana nje wamane wayithulela wathi, uyazi sithandwa sami, ngiyaxolisa bandla ukuthi uzethu. Wathi eyi, ngicela ungasho lutho, noma yini obufuna ukisho ngozethu ngicela uyigcine ngaphakathi kwena. Wathi ngiyaxolisa bandla. Yazi wathi yabona Sifiso, kutheni ngampela ungizwisa ubuhlungu kangaka? Uyazi mina ngihlalile la ngakulinda, wagijima wampapatheka wangishiya la embhedeni. Wathi ukuthi nje ngiyaxolisa sithando sami, yabo manje ngiyathembisa kusasa nje ngiyothi ngishayisa ngo-6 emsebenzini, ngimane nje ngiphume ngize la, ngeke ngidlule ndawo. Wathi yabona sengikhathele leso sithembiso, kudala ulicula lelo culo, ngikhathele ukulizwa manje lelo culo. Yonke into ongithembisa yona uyenzi. Ngampela mina ngisazi ukuthi ngenze njani myeni wami. Wathi ngiyazi kona. Wathi yabona ayilungile lento oyenzayo baba. Wathi yebo ngiyabona. Ngicela ungixolele bandla, ngizozama ukwenza kangcono. Amani wathi nje umankonyana, ngisacela ukulala ngoba vele ayikho nje lento ngitshela yona, ngcono nje kumane ngiyolala. Wangena embhedeni ugirl walala. Hhayi-ke guys, ekuseni uma wakhe-ke umankonyane umbuzile ukuthi ngabe uyithathile ni advice yamama lo bekade evakashile. Wathi kuphi khona ma, ngoba leyo advice ayisebenzanga. Umane wangishiya nje embhedeni kanjalo nje. Ubaba kaMpendulo ebona phela uzethu efona. Wathi yazi le ntombazana ngazi ngampela ma ukuthi ifike nani kuSifiso. Ngiyabona nje ukuthi uSifiso meke nje wafona uzethu uma lashintsha abe umuntu engingamazi, mhlawumbe umdlisile. Wathi uthini manje? Akukhulunywa kanjalo. Wathi ufuna ngithini ma? Njengoba phela mina umnyeni wami usengishintshele nje. Kodwa yabo ngiyakuthembisa ma wami, bekokugcina ngci uSifiso angizwisa ubuhlungu lobu angizwise bona izolo. Wathi uthini manje ngalamazwi washo? Wathi ngitshela nje, bekokugcina ngci angizwise lobu buhlungu angizwise bona mina uSifiso. Guys, angazi-ke la mazwi-ke kamankwanyana ukuthi asho ukuthini, nami ngididekile, kodwa befunga egomela ugirl ukuthi asophinde uSifiso amzwise ubuhlungu lobuya amzwise bona izolo. Ngathi khona iplani ayiplanile ugirl, and le plan angathi ayinhle for uzethu. Guys, ngapha-ke uzethu ubiza umngani wakhe uMangcobo. uMangcobo-ke uthe uma efika laphaya eklinikhi ugirl ubhizi uyehla uyenyuka akakhulumi naye. Usethi uMangcobo, yabona nje ungibizile la kodwa ubhizi wenza i-grand march uyehla uyenyuka, yini vele lo ngibizele yona? Wathi ncese mngani, uyazi kuningi okusekhanda. Uthi yini indaba? Uthi yazi abantu bathi kumina kufuze ngabe ngijabulile manje nje, ngijabule kunawo wonke umuntu la esigodini okuhambeni. Wathi vele uyashada nje wena? Wathi ngiyazi, kodwa yazi ingqondo yami nenhliziyo yami akuhambisani. Wathi hayibo, kufanele ube novalo, angithi wena ubushilo vele ukuthi ninoSifiso anicabangi ngendlela efanayo. Wathi isona kanye-ke isizathu leso mngani, kodwa ungangizwa kabi, uSifiso ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Ikona nje ukuthi wathi yini indaba? Wathi umankwanyana, yazi nje ukuba khona kwamankanyana kungenza ngingahlaliseki neze kahle. Uyazi loya muntu wesifazane ungibuka ngelinye ihlo lamankanyana alingiphethe neze kahle. Uyazi ngathi ngiyinkinga laphaya emshadweni wakhe. Yazi ngiyabona nje ukuthi ukungena kwami laphaya kuyobe nje ngiyodala iy'nkinga zodwa. Wamane wathi uMangcobo, mngani wami akushongo ukuthi decide manje, okay, kodwa kona ekugcineni kumele ugcine usithathile isinqumo ukuthi ngampela uyaqhubeka nalo mshado noma cha. Wathi inkinga ilapho-ke mngani, uyazi phela mengase kuthiwa lo mshado ngiyawukhansela, awe ma, baningi abantu abazophuka imiphefumulo. Ngikhuluma ngabantu asebethungise ngisho iy'mpahla zokugqoka, abazali bami, uSifiso, abantu bonke bakokubheka.
Eyi ngeke mngani, angazi ngenze njani. Bathi njengoba ngishilo, isinqumo kodwa kumele usithathe sona. Kodwa kumele uthathe isinqumo esizohambisana nawe. Wathi hheyi ngiyakuzwa mngani, ukuthi yabona uSifiso uyindoda elungile, enothando. Uyazi izolo, ngimane ngakhala nje ngatetema, ngitetemela iy'cathulo nje zomshado. Ushiye konke, weza kumina. Uthe uma efika laphaya, wamane nje wakunikeza ihagi. Wamane wangikhamfatha mngani. Uyazi, uthe ngisho engibuka wangabona ukuthi cha mina ngikhaliswa iy'cathulo. Ngikhaliswa ukuthi nginamathandabuzo. Ngiyangabaza lo mshado lo. Kodwa yena wamane wangihaga nje. Wamane washabalalisa konke. Hhayi-ke guys, uMaNgcobo-ke nawe ugcine esedidekile ngazi ugirl. Cause ugirl akazazi ngampela ufunani. Ngathi uyafuna ukushada kodwa futhi akafuni ukushada. Yo, noma mhlampe inhliziyo yakhe iyamtshela ukuthi hey wena washada lo muntu usengozini. UMaNkonyane ukuplanele lapha ekhaya. Hey guys, thanda into zabantu. Kugcina sekufakana enkingeni kanjena-ke. Akupheli-ke lapho. Uzethu-ke uthe sayihlalele lapha e-ofisini lasemsebenzini. Hayibo guys, surprise yomhlaba. Kufika uSifiso nespeaker. Speaker dlala ingoma ethi akabambeki. Hayi makabambeki. Hayibo emsebenzini. Umane wathi uzethu, hayibo Sifiso, wenzani? Isemsebenzini lana wathi hayi ima wena, ima ngikusendelile imessage ku-WhatsApp nje awuyibonanga yini? Wathi imessage, wathi ngithe ngiyeza. Wathi hayi angiyibonanga, wathi sukuma yililililili. Kumele kufake emodini manje sizoshada amaduzane. Hayi sabe siqoma ispeaker akabambeki. Mase thola imali akabambeki. Wamsukumisa uzethu, wathi akadanse naye. Wathi uzethu angabaza wathi hayibo phaphama wena phaphama. Ibo uzethu waphaphama-ke guys, wagcina esedansa wadansa bashaya ivosho benoSifiso. Lapho ushaya ivosho nje ugirl, uMaNkonyane uyafona lapha efonini kaSifiso. uSifiso ifoni usayibeka etafuleni, dansa nozethu. Hayibo guys, yaringa ifoni yaze yathula nkosi yami uMaNkonyane. uMaNkonyane guys, ungenelwa amanzi endlini ngiyakutshela. Isikhathi sakhe asisekho, ngathi akekho kuloya mshado, ngathi sekukhona uzethu yedwa manje kuloya mshado guys. uSifiso i-attention yonke uyithathile, wayithi ngqi, wayithi fuhle kuzethu. uMaNkonyane uncela isithupha guys. Yey kumapiketi wana guys. Aphela lapha amazwibela namhlanje. Ngakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye. Ngibonani guys kaManqobile niphathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-18 May. Guys, uSifiso-ke ubuya late endlini emva kokuthi phela eshiye uMaNkonyane emgqokeni